Usathana kakhulu. Unokungivusa mhla ngilalele futhi walala iy'ntanga zakho idayisa ngomzimba emgwaqeni zenza imali. Ukhuluma nje wona kwayimanje awunayo imali ephaketheni kodwa khululeka. Ngifuna njalo ngesonto umele emgwaqeni ngase-Five Ways. Kunokudlula abefundisi abakholwa kakhulu sebenokuthandaza ney'limi ey'ngayiqondi ngakho bazokudalela inkinga. Ngifuna ulale nabo ukuze ubawise okholweni. Usathana kakhulu. Unokungiyeka usukufunda mhla ngizobhala esikoleni usukhuleka wena uzolala nothisha wakho ukuze ukwazi ukuphumelela. Umhlaba ucasukile uthi wena ukhathele ukhulunywa kakhulu angasikhona ukubulawa kwabesifazane ukukhohlakala kwabefundisi. Kuke kwafika ingelosi kimi yathi sisanda bhala inkondlo. Bhala inkondlo utshele abantu ukuthi usathana kaphumile. Hlezi ungakwazi ukuzwanisa abantu.